Emakhosini ngiyanibingelela. Bantu abadala, can we not confuse isithunywa sesonto? Can we not confuse izithunywa zikaMenzi nesonto leli lamaKristu nokusindiswa? Can we not do that? I do not know ukuthi ubizwe kanjani, ubizelwa into yasenkonzweni niyasesontweni ukuthi mhlawumbe ugcina uyisangoma, ugcina usumfundisi, ufaka ukhololo, ushumayele esontweni, usho ongegama lika Jesu Kristu inkosi ebusa phezulu kwempilo yakho. Uphume esontweni ukhumula ukhololo, ungene endumbeni, umemeze idlozi uthi idlozi libuza phezulu kwempilo yakho. Angazi ukuthi leyo nto iqalephi iyapi but ngiyacabanga ukuthi nawe nje uyayizwa iconfusion lapho. Awukwazi ukuthi ngesonto uthi uNkosi uJesu Kristu ubusa phezulu kwempilo yakho. Uphethe the same Bible ethi umuntu umefile ufana nenjengenamazinyo ayilumi. Uphethe the same Bible ekhuluma ngokuthi abantu bayafa. Bese uyendumbeni wena futhi ngesonto noma ntambama ongesabatha uyomemeza idlozi uthi lona idlozi elikusizayo, umemeza idlozi uthi alilapha abantu. So angazi ukuthi kwasuka phi lokho, angikwazi ukuthi ukwenziswa yini lokho. Lento ngiyiphenduliswa WhatsApp omude ngutholile from one of isangoma esisindisiwe. Angeke ngize ngishintshe lapho ngimila sikho isangoma esisindisiwe, ngikhathala ungajustify uthini. Asikho isangoma esingathi uJesu ubusa phezulu kwempilo yaso, asikho. Kodwa futhi ke asingaphambanisi isithunywa sesonto, asingaphambanisi izithunywa, singaphambanisi izembatho zesithunywa njengezimbatho ezenkonzo. Amajazi nojazi sibaphupha abahlangani nezayoni nakancane. Makhosi abasho ukuthi kufanele uphupha ujazi ogreen, akusho ukuthi kufanele ufune inkonzo yezayoni egqoka ujazi ogreen. Uma uphupha ujazi oblue, it does not mean kufanele ufune inkonzo yezayoni egqoka ublue, cha. Nama staff dress ngokunjalo, no. Nesithunywa sesonto, if wena ungene umuntu obesonta strong and too much, it does not mean fanele nawe uhambe uyosindiswa usonte nawe strong and too much. Ungasikhuphula isithunywa ngokuthi uhlahlale uvakashele esontweni, but not ukuthi uyomemeza ukuthi uJesu umsindisi wakho, uJesu ubusa phezulu kwempilo yakho. That is wrong. Highest level of confusion. Ungakhohlwa ukuthi labantu abaphila egazini lakho, labantu abakunike lesi sipho abakuphesona sokuthi wena yelapha abantu, ukwazi ukubona into engabonwa ngamehlo enyama, ukwazi ukuthinta umuntu, umbeka isandla, umkhulekela umuntu asinda aphile saka. Babe ngaye esontweni ngoba bayosonta, babe esontweni ngoba becashela kuthiwa yini i-witchcraft law, bengafuni ukudingiswa nemndeni yabo. So bahlakaniphe okhokho bethu, babahlakaniphela laba abelumbi, babakhohlisa bathi siyalapha esontweni sosonta ngaphakathi. Mabefika ngaphakathi babengasonti, akaze bamemeza uJesu Kristu njengemsindisi wabo. Babefika lapha akushawa isigubhu, kubizwa abantu abagulayo bahlolelwe la, batshelwe indaba zabo, bakhulekelwe, banikwe iwasho, bakhulekelwe iwasho. That is how come iwasho zakwazi ukwelapha. Ngamandla babewanikwe ngaphakathi, babekhulekela abantu basinde, bakhulekela iwasho, bakhulekela osawoti. Zonke lezi zinto esizisebenzisayo bazinika amandla ngoba ngesikhathi ababephila ngaso kwakungavumi, kungakho right, beboshwa bedingiswa mangabe besebenzisa imithi bukhoma. There is why uthola ukuthi nesithunywa somgede, because babebaleke ekuhlaleni. Amagedla ahamba ohlala emgedeni la ngeke atholakale khona ukuze adingiswe. In actual fact abanye beze bebulawa beshiswa kuthiwa beabathakathi ngoba nakho beyizangoma benza izinto zenzeke, ngoba nakho babekwazi to see right through abelumbi, bekwazi ukukhuluma nomdali abashaye ngezulu abelumbi bashe bafe. So ungadideki, babephatha impela iBhayibheli, but they've never called uJesu njengomsindisi wabo. IBhayibheli into ababefike bayibeke lapha, abayivule bamemeze, futhi azana ukuthi babekwazi lapho ukufunda. Into ababefike bayibeke lapha, amakhono okwazi ukufunda, amemeze lelo vesi ukudusa umkhondo. Ba replace amabhayi ngamajazi, ba replace ukuhlalo, ba replace ngeintambo.
ukuze kuthiwe ya sebekholiwe ngempela. So mina I'm still standing, asikho isangoma esisindisiwe, akekho umthandazo osindisiwe, akekho nje umthandazo osebenzisa abantu ahamba nabegazini osebenzisa nezithunywa zokwelapha othi uJesu uyinkosi umsindisi wempilo yakhe, akekho. Osakholelwe eBhayibhelini leli elithi abantu bayafa. Emakhosini makwande kukhanya camakho.